UMdumazi igosa lakwaMhlongo wenze ividiyo ey'nkundleni zokuxhumana. Le vidiyo ivela yena ehleli namagidankuma akhe bedlala, begida, belalele umculo. Ama-comments nawe uyawazi, hlezi kunama-comments la khona uthola ukuthi umuntu uzonaka into encane. Lama-comments angenile kuMdumazi wagcina sebemthelekela. Bathi indlela anyakaza ngayo nyaso wentombi. Abanye bebeze bebhale le comment ejwayelekile uma ukuthi into abayitholi kahle lena ethi is not make sure. Abanye kodwa bamncomile uMdumazi bathi mangaqhubeka nale bhenga yakhe ayishaye engadla izizwe ngoba ihlukile futhi.